Bafethu, let's unpack iMarried at First Sight uMzansi edition. Yo, kwakuningi. Hayi bafo, Kululeko ayenziwa bafo lento yenzayo. Yabona into yenzayo ayenziwa. Hayi angeke uzokwazi ukuthi uphoqa umuntu abe senkolweni yakho bafo. Cha, yabona ngoba nisaqala first get to know each other, then usungam-impose izinto ezithile ngokuhamba kwesikhathi. But okwamanje initial phases ngendlela ethatha ngayo ngamawala, yabona khona into ekashiwo umsolekeyala umfana wakho uMpumelelo esho ukuthi bagade abantu abasindisiwe nakya. Yabona-ke indaba yalaba-ke iyinkinga ngoba ubhuti u-right, ubhuti akanankinga. Usisi lo on the other hand yena ufuna ugojasi. Bafethu, sesibancane sesisele siwogojasi abantu besilisa. Sibancane nami ngiyayibala lapho. Hey, siyakufisela inhlanhla dumo ungamtholayo lo gojasi omdingayo sisi, noma lo uMakhabe lo gojasi ofisa boyena. Mhlawumbe ufuna Idris Alba, ungamenza nakuyena lo. Yibona indaba yalo muntu lo sisi inxila. Hayi bafethu, indla amanzi. There's nothing wrong, by the way, ekuphuzeni utshwala. There's absolutely nothing wrong, but uma usushadile bafethu, obviously there should be some old habits that you need to do away with. I hope usisi will also do the same ngokuhamba kwesikhathi. Yabo, ubafa angakhathazeki. Wabakhathazeki webafo, ungakhathazeki, uzoguquka usisi kusekusha. Uma sekukhulunywa ngeflop yomuntu. Mfethu, it's only been your first or second day in honeymoon yokhundaba yesithembu. Usingile nokhali. Like, ngizwa khona indaba ukuthi mhlambe uneyingane ezumhlambi, uneyintombi ezikulindile ekhaya. Awunamuntu uzoshadiswa la ngoba vele ubukade uyilambele. Uqala manje ukundaba yesithembu. Hayi bafa wenziwa kanjalo. Into yesithembu ikhulunywa sekwakhiwe la ekhaya yakha. Awukakakhi nanowakha la ukhona. Hawu.